Masterizer. Sanibona ku-part 70 la siqala khona kuRandall wayekhuluma nama-paramedics embuza ukuthi usenjani. Wathi uRandall ungcono, lathi i-paramedic kwenzakaleni. Wathi uRandall nginichazelile nje ukuthi umakhelwane wami unguyise kwi-ladder. Lathi i-paramedic usindile ngoba ayikho indawo elimele emzimbeni wakhe. uRandall wathi nafika nodwa pho apha amaphoyisa. Lathi i-paramedic ayeza amaphoyisa. Libuza kuRandall ukuthi angakwazi nokusukuma, wavuma uRandall. Lathi liyamsukumisa wathi ungangibambi ngizoyisukumela, wasukuma. Lambuza ukuthi uzizwe njani, wathi uzizwe ngcono. I-paramedic lamtshela ukuthi makukhona iy'nhlungu ayizwayo angasabi ukuya esibhedlela. Wathi lo sisi uRandall nawo namaphoyisa wafonelile asefikile. uRandall wacasuka ebona kuzo uSteven noLucian ekade abe-ambulance sebehamba. uLucian watshela uRandall ukuthi sesifikile kade ufonela amaphoyisa. Wathi uRandall bengifonela amaphoyisa angempela mina hhayi ama-fake. Wathi uSteven kubuke engathi uzosizwa yiwona lawo wabiza nge-fake. Wathi uLucian, Randall uzokwazi ukusitshela ukuthi kwenzakaleni sibone ukuthi sikusiza kanjani. Wathi uRandall lo bastard wakwamakhelwane kuthiwa uBradley ungiphushe kwi-step ladder ngawela phansi. Wathi uLucian, wena ubuwenzeni aza kuwisa kwi-ladder? Wathi uRandall, umbuzo omuni-ke lo ngibuza wona Lucian. Wathi uLucian, ngibuza ukuthi uBradley uvele wasuka emzini wakhe nje ithulele wavele wakuphusha kwi-ladder wawo. Wavuma uRandall. Wathi uLucian, unesho Randall ukuthi uBradley awumenzanga lutho? Wathi uRandall, unenkinga yokuzwa yini Lucian? Wathi uLucian, Steven awusala ukhuluma noRandall ngisaya kuBradley. Wahamba uLucian eya kuBradley. Wasala uSteven ebuza kuRandall ukuthi Mr Holmes ungakwazi ungikhombisa la ulimele khona? Wathi uRandall, into ngabe yayenza wena ngabe uthatha ipeni nephepha ubhale i-police report ukuthi uBradley ngimvulela icala. uLucian naye wanokha kamakhelwane nkathi uBradley imvulele. uBradley buza kuLucian ukuthi uRandall usefonele nina, wavuma uLucian. Wathi uBradley, imini umuntu ekufanele ngabe ufonela amaphoyisa? Ngesikhathi uBradley ngenisa uLucian bengaphakathi, uLucian wabuza kuBradley ukuthi uqinisile noRandall ukuthi umphushe kwi-ladder? Wavuma uBradley. Wathi uLucian, hayibo Bradley, yazi leyo nto ungaboshela icala le-assault. uBradley wakhombisa uLucian ukuthi nayi i-flat light akade eyifaka ekhanyisa ebheke ngqo ekamereni lami, kanti ngaphambi komuzi ubefake le camera ene-motion sensor eyibhekise ngqo ukuview umuntu ongenayo nophuma la endlini. Okusho ukuthi ungenelwa ama-message mina no-Alex masingena noma siphuma. Ethi ngabe semthethweni-ke leyo nto Lucian. Wathi uLucian, kodwa Bradley bengamele umuyise kwi-stebhisi. Wathi uBradley bengena-choice. Wathi uLucian, kodwa ngingakubophela i-assault. Wathi uBradley, asungamane ungibophe Lucian, sengikhathele. Wathi uLucian, Bradley mangakubopha ngeke uzolunge kuRandall, unabameli abanzima kakhulu. Into engakusiza manje ukuthi uphike yonke lento. Ngabe umuyisile uRandall kwi-ladder? Wavuma uBradley. Wathi angimuyisile futhi angiyisoli ngalokho. Wathi uLucian, Bradley ngathi awungizwa kahle, mawusho njalo ngizokubopha. Ngabe umuyisile na uRandall kwi-ladder, yebo noma cha? Wathi uBradley, cha ngimuyisanga, uyiwena. Wathi uLucian, nakho-ke ngikufunayo asambe siye ngaphandle. Wathi uBradley, manje usaqhubeka nokungibopha? Wathi uLucian, ngizokubophelana umuntu eyiwena? Wathi uLucian, woza sambe. Baphuma bahamba uLucian noBradley. Bathi sebeya ngakuRandall noSteven, wathetha uRandall wathi bophani lenja? Wathi uLucian, ngeke ngikwazi ukwenza lokho Randall ngoba uthi uBradley uyiwele. Wathi uRandall, uphikelani lo ngoba wazi kahle ukuthi unguwisile? uLucian waqalaza wathi ngabe ukhona umuntu oyibonile leyo nto? Wathi uRandall, ubonwe yikhamera yami. Wathi uLucian, iphi ikhamera yakho? Wathi uRandall, uyithathile uBradley semzini wakhe. Wathi uLucian, ngisuke emzini kaBradley mina ngibonanga khamera. Wathi uLucian, Bradley khona ikhamera kaRandall oke wayithatha? Wathi uBradley, angimazi lo uthi ukhuluma ngani. Wathi uRandall, bengishilo ukuthi niyi-fake yamaphoyisa, usuthatha isayidi lakhe manje. Wathi uLucian, angithathe isayidi la muntu mina. Wathi uRandall, okay yekeni kanje lento ngizoyifaka kubameli bami. Wathi uRandall, vele bengibonile ukuthi kuze uLucian noSteven nina ninalo usizo lwalutho. Wathi uSteven, usukhuluma kanje sakusiza eplazini lakubo ka-Alex ucishe ubulawa. Wathi uRandall, ngasizwa ama-FBI hhayi nini. Wathi uLucian, yazi Randall mawungayeka ukwenza okubi kubantu nabantu bangayeka ukwenza izinto ezimbi kuwena. Wathi uRandall, usuchaza ukuthi uyazi ukuthi uBradley unguwisile? Wathi uLucian, ngikwazelaphi lokho? Angikushongo lokho mina, nina nobabili kufanele niyiyeke lento before kuze kulimala umuntu. Wathi uRandall, ungasho kanjani singaze kulimala umuntu sengilimele already? Wathi uLucian, sorry Randall, ayikho nathi into esingayenza. Wathi uRandall, qonda ungitshela ukuthi animbophe uBradley. Wathi uLucian, sombophelani uBradley? Uzuwele wena, hamba Bradley emzini wakho. Wathi uRandall, okay kulungile ngizoyithathela umthetho ngezandla. Wathi uLucian, ngizocela ukukhuza Randall mawungenza leyo nto izokufaka kwenkulu inkinga. Wathi uRandall, okay soke sibone sengingena enkingeni. Wahambe seyendlini wabatshela ukuthi hambani futhi la ekhaya. Bahamba uSteven noBradley noLucian, khona lapho kwaqhamuka imoto ka-Edward yapaka phambi kwabo. Kwehlo Edward wayehamba nqunu engagqokile, wathetha uLucian wathi, Edward usuyahlanya yini, kunaney'ngane la around? Wathi u-Ed, iy'ngane ziyazazi izinqa. uSteven wathi, Edward ngena endlini manje. Wathi u-Edward, kanti ngiyaphi? Ngenkathi eyongena kwa-Montgomery. Bahamba uLucian noSteven sebeyongena emotweni. Sebesemotweni bareceive i-message from i-dispatch ukuthi kunomuntu osende i-report ukuthi kumakhelwane
umakhelwane wakhe eqhuma isibhamu. Ngesikhathi bemnikeza i-address uLucian waresponda wathi hayi ba-around kuleyo ndawo basakhona ukuyobheka basuka sebeya khona. uBradley wabuza ku-Eddie ukuthi kwenze njani wahamba nqunu. Wathi u-Edward u-Esperanza uyangidubula wafuna nokunginika iy'mpahla zami. Wathi uyahlala u-Eddie wathi uBradley ungahlali ngezinqa kusofa wami sukuma ngikuthathele iy'mpahla ngesikhathi evula isikhwama. Lithi u-Edward bengiyigezela kwishawa manje u-Esperanza uyafika ungena uyangidubula. Wathi uBradley wena ubungayi ngani kwishawa yasendlini yakho. Wathi u-Edward bengingeke ngikwazi ukuya kweyami ishawa ngoba umuzi wami upeqululwe ama-FBI la eMexini angangazi. Umuzi wami usabalwa njenge-crime scene. Wathi uBradley pho usahambelani ukuya emzini ka-Esperanza ngoba njalo uhleze kutshela ukuthi akakufuni laphana. Wathi u-Edward ngisayikhokhela imortgage yale yandlu negama lami likwi-title deed ethi ngiyazazi ukuthi ngathi ngoba ngishade noYolanda akabe nomuzi wakhe for yena noMika. Wathi uBradley pho waze ngani ukuthi sengibuyelela ekhaya. Wathi u-Eddie ngidispatch inumber plate yemoto yakho. Ngathi egqoka u-Edward ethi Bradley ngicela ungitshele ukuthi awuzami ukubuyelana nalesifebe siwu-Alex. Wathi uBradley Edward ngicela uhambe manje suyitholile iy'mpahla zokugqoka ngithi. Wathi u-Eddie inkinga yami ukuthi vele ngoba u-Esperanza sengikhiphile anginayo indawo yokuhlala. Wathi uBradley phela ngeke ukwazi ukuhlala la ekhaya. Wathi u-Edward ngiyakucela Bradley awunginike noma inyanga eyodwa nje ukuthi ngibuyele esimeni sami. Wathi uBradley inyanga yonke ngeke ngize ngikwazi even ubusuku obubodwa ngoba uzophazamisa u-Alex ney'ngane. Wathi u-Edward wangiboleka noma i-credit card yakho-ke ngizame nokuya ehhotela nokuthola indawo yokulala. Wayikhipha uBradley i-credit card wamnikeza. Wathi uBradley azongitshela ama-notification efonini yami ukuthi usebenzise malini ngiyifuna back. Wathi u-Eddie khululeka Bradley ngizoyikhokha imali yakho. u-Eddie wabona ikhamera yaRandall nelight ethi yabona Bradley ususebenzisa ngempela kumqondo manje. Usukwazi ukufaka le camera ene-motion sensor usuzozazi iy'ndlela zobumnyama ey'hanjwa yilesifebe so-Alex. uBradley waxosha u-Edward ethi akaphuma. Wathi u-Edward anginazo iy'cathulo wangiboleka iy'cathulo wahamba wamthathela iy'cathulo wamnikeza. Ngesikhathi esehleli phansi egqoke iy'cathulo u-Edward wangena u-Alex. Ethi u-Edward ubingelela u-Alex wayithulela u-Alex. Wasondela u-Edward wathi ngibona umshana wami omncane. Wayethi yasondela uyobona ingane ya-Alex u-Alex wamshaya ngempama. Wathi ungaphinde usondele eduze kwengane yakho. Ethi futhi ngithi Edward uma uke waphinda wangikhomba ngesibhamu bokwenza isiqiniseko sokuthi uma ungikhombile uyangidubula. Wathi u-Edward vele ngiyadubula mina sengiyokwenza-ke lokho next time. uBradley watshela u-Edward ukuthi sengikunikezile iy'mpahla hamba manje Edward. Waphuma wahamba u-Edward ethi ngibongile Bradley mngani wami. Esehambile u-Eddie wabuza u-Alex uthi ufunani lona la. Wathi uBradley bezofuna iy'mpahla zokugqoka. Wathi u-Alex kanjani. Wathi uBradley ngizobuye ngixoxele long story. Ngaleso sikhathi nengane ya-Alex yakhala kakhulu ngathi u-Alex ebuza kuBradley ukuthi ney'mpahla zakho soyibuyise ngapha. Wavuma uBradley. u-Alex watshela uBradley ukuthi uyabonga. Wasebuza ukuthi eyani le camera ne-light phezu kwetafula. Wathi uBradley ngiyikhiphe endlini kaRandall beyifakile i-floodlight ebekhanyisa ekamereni lethu nale camera ene-motion sensor beyibhekise emnyango wethu. Wethuka u-Alex ethi kanti uhlanya ngempela noRandall. Ethi wena Bradley uyithole kanjani. Wathi uBradley hayi ngihambile nje ngaye emzini wakhe ngamfica esesitebhisini phezulu efaka le light lakhe ngathi akalikhiphe wala ngamphusha wayowela phansi. u-Alex wezwa lokho wahleka kakhulu ngesikhathi ebuza ukuthi awusabe ukuthi uzokufonelela amaphoyisa. Wathi uBradley sewafonelile already and kufike uLucian ngoba uLucian nawe uyakwazi ukuhlanya kaRandall wayihandlisha le ndaba ngendlela yakhe. Wathi u-Alex namanje angikholwa lo muntu ufake i-floodlight necamera ye-motion sensor wayibhekisa emzini wethu. Wavuma uBradley wathi yingakho bekwazi ukuphuma nokungena kwethu. Ethi u-Alex iphambene nomthetho. Wathi uBradley nami bengicabanga kanjalo kodwa kuthiwa iphambene nomthetho. Ingane ka-Alex yakhala kakhulu ngesikhathi u-Alex ethi ngeke usecabanga ukuyohamba yoyishintsha. Wathi uBradley Alex usuhambe wabuya usangitshela ukuthi uDr Rustin utheni ngama-DNA results. Wathi u-Alex ngoba le ngane isikhala kangaka ngicela uqale ngiyomshintsha sokhuluma mase ngimshintshile. Washo wayesukuma u-Alex esehamba. Emzini kaLucian uKelly wayeqeda ukukhuluma nefoni. uNatalie ebuza ukuthi bathini emsebenzini wakho. Wathi uKelly ibhosi yami icasukile. Wathi uNatalie bekungafanele umtshele. Wathi uKelly bekumele ngibatshele bayacasuka uma unyamalala ungashongo. Bathi besakhuluma waphinde wakhala ifoni kaKelly. Ngoyithatha uKelly wayiphendula. Wathi wayiphendula uKelly ifoni umuntu ofonile kangakhuluma wayithulela. Hello? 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 Wathi uNatalie uTrivers lo sekufanele uyishintshe le phone number Kelly ngoba kudala umblock engablockeki. Wathi uKelly yangizoyishintsha kodwa kufanele ngiqale ngenze sure ukuthi esikoleni sika Justice banayo leyo information. Bathi besakhuluma yaphinde yakhala futhi ifoni kaKelly. Wathi uNatalie mlethele yaKelly ngimtshele kahle lo. uNatalie wayicasukile sathi uthi uyamthuka kanti uNatalie uthuka umuntu orong wakufona u-Ian ummeli kaKelly. Waxolisa ku-Ian uNatalie wayibuyisela kuKelly ifoni. uKelly bakhuluma no-Ian efonini ngesikhathi u-Ian atshela uKelly ukuthi sebeqedile nge-investigation abayenze
aze endlini amaphoyisa. uKelly usekhululekile ukuthi usengabuyela emzini wakhe. Wabonga uKelly ku-Ian. Uthe seqedile uKelly watshela uNatalie ukuthi u-Ian wathi amaphoyisa aseqedile ngophenyo sengingabuyela emzini wakhe. Wathi uNatalie asambe nawe ngiyokulekelela ukuthi ukline. Baphuma bahamba uNatalie noKelly. Base siye ofisini likaLarry kwangena uMarcy. Ngenkathi bebingelelana uLarry noMarcy. uMarcy into eyayiseyijahile kuLarry ukuzwa ukuthi uRandall wasayinile nama-divorce papers. Kodwa uLarry watshela uMarcy ukuthi yinto asasebenzela phezu kwayo leyo. Waphoxeka uMarcy wathi kodwa yazi bengiyitshela ukuthi uzothi usewasayinile. Wathi uLarry ukuthi akekho happy nawe uRandall ukuthi ngiyerepresenta wena. Wathi uMarcy kodwa ngakuhlula kanjani Larry? Beniyabangani abakhulu ecollege niyama-roommates. Wathi uLarry khululeka Marcy ngisebenzela phezu kwayo lento. Wathi uMarcy izothatha isikhathi esingakanani? Wathi uLarry izinto ey'kanjena ayithatha isikhathi mhlawumbe inyanga. Wethuka uMarcy wathi inyanga? Wathi uMarcy ngeke ngiyifihle lento isikhathi eside esingangeyinyanga. Wathi uLarry ufihla ini manje Marcy? Wathi uMarcy njengommeli wami uyakwazi ukugcina imfihla ngithi. Wathi uLarry kuwumthetho njengeclient lami ukuthi ibe safe isecret yakho. Wathi uMarcy ukuthi ngikhulelwe so yingakho-ke ngijahe kangaka lamaphepha ukuthi asayini. uRandall uyena ubaba wengane kodwa angifuni abe yingxenye yokuba ubaba wengane yami. uMarcy ebuza kuLarry ukuthi ungakwazi ukubhala lapho kuleli phepha le-divorce ukuthi angifuni abe yingxenye ye-custody yengane yami. Wathi uLarry ngingakwazi ukukubhala lokho kodwa before ngikubhale ngokomthetho kufanele aqale aziswe naye ubaba wengane. Wathi uLarry uneshow Marcy ukuthi awufuni uRandall ayazi le ndaba. Wathi uMarcy nawe ngiyacabanga Larry ukuthi uyamazi ukuthi ubuye beyisilima kanjani. Wavuma uLarry ukuthi hayi ngimazi kahle. Wathi uMarcy hayi okay asiyeke-ke indaba ye-custody yengane. Wathi uLarry khululeka Marcy ngizomfonela ukuthi sihlangane naye namhlanje ebusuku. Wathi uMarcy kodwa ngiyacela Larry mase nihlangene wenze sure ukuthi awulibali igama lokuthi ngikhulelwe. Wathi uLarry khululeka Marcy ngeke ngimtshele mina nje ngiyokwenza ukuthi ngimfandathe ukuthi umqondo wakhe ulelephi. Wathi uMarcy noma kuzoba nzima-ke lokho ngishade naye iminyaka eminingi kabi kodwa angikaze ngimthole nangolulodwa usuku ukuthi umqondo wakhe ulelephi. Wathi uLarry ngizomfonela ukuthi sihlangane later so set up indaba yama-drinks ntambama ngizokwazisa kusasa ukuthi ngihambe kanjani. Wathi uMarcy okay ngikufisela inhlanhla Larry. Ngesikhathi esesukuma evalelisa uMarcy uLarry emtshela ukuthi uyambongela nangokuthi ukhulelwe. Imoto yamaphoyisa uLucian noSteven ngesikhathi begijima beya kuleyo ndawo abariphothele kuyona i-dispatch bethuka uma befica ukuthi beze emzini ka-Esperanza. uLucian owayengakholwa waphinde wababiza kwi-radio u-Ova ethi abaconfirm ukuthi iyona ngempela i-address abamnikeze yona ukuthi kuqhume khona isibhamu. Bavuma e-dispatch ukuthi uthe umakhelwane emva kwaleso sibhamu esiqhume kaningi kuphuma indoda engagqokile ibaleka. Behle uLucian benoSteven sebeya khona. Banokho uLucian noSteven emnyango ngesikhathi Esperanza seyobavulela. uSteven noLucian babuza ku-Esperanza ukuthi ngempela niqinisa ukuthi kade kuqhuma isibhamu la ekhaya. Wavuma u-Esperanza wathi u-Esperanza bengifika la ngafica u-Edward eshaweni umuntu ekudala ngase ngimtshela ukuthi angimdingi la ekhaya ethi ngakho-ke bese ngimsabisa ngokumdubula ngesibhamu ngoba ngifuna azi ukuthi ngiqonda ukuthini uma ngithi angimdingi la endlini. Wathi uLucian buzothina adubuleke umuntu. Wathi u-Esperanza bengisamgeja ngamasibuko mnazi iy'mbobo odongeni ngesikhathi abakhombisa iy'mbobo. Wathi kodwa mayeke waphinda sengizosibeka enyameni. Wathi uLucian yazi nje Esperanza ukuthi inkulu inkinga ongayifaka kuyona ngaleyo nto. Wathi Esperanza ngiyazi futhi angisanandaba ngoba angazi leyo naliphi igama esekufanele ngilisho ukuthi angimdingi la endlini. Ngiyazama ukumsusa empilweni yami futhi nana ningisizi ngalutho. Wathi uLucian ubuzothina umlimazi. Wathi u-Esperanza bengisamsabisa futhi ngathi lokho kusebenzile ngoba ukwazile ukuphuma la endlini. Wathi u-Esperanza uphume kanjani yena ejele? Wathi uLucian ngiyaxolisa Esperanza uyena u-Edward ongakutshela lokho. Wathi u-Esperanza akafuni ukungitshela nana nifuna ukungitshela kanti yini inkinga? Wathi uSteven siyaxolisa Esperanza nathi ngesikwazi. Wathi u-Esperanza kanti yini le fihlo kangaka kulungile kodwa yekani ngizoyifunela mina ngithole ukuthi kwenzakalani. Wathi uLucian useyosizwa yilokho futhi ungaphinde uzame ukusabisa umuntu ngesibhamu ngoba bengingadubuleka nomuntu obeyihambele ezongena la endlini. Wathi u-Esperanza ngeke ngiphinde Lucian ngizwile ngithathe ngokucasuka. Sebehamba uSteven noLucian. uSteven wabuza ku-Esperanza ukuthi uzokwazi nokuvala lezi iy'mbobo nge-wall patch. Wathi u-Esperanza ngifisa ukuthola umuntu ongangenzela ngokushesha ingane yami ingakabuyi esikoleni khona nomazi. Wathi uSteven nami ngiyakwazi ngeke ungihlule ukuvala iy'mbobo. Wathi asimvalele Lucian. Wathi uLucian uwena othe uyakwazi ukuphesha iy'mbobo mina ngisahamba ngisawodla ilunch ngoba ngiseselantshini ngizobuya ngizokulanda la emva kwe-hour. Wathi uSteven okay ngesikhathi esehamba uLucian. Wasala uSteven ngesikhathi eselungiselela ukuthi anamathisele leyo wall patch kuma-bullet holes. Bese sibuyele emzini kaKelly uNatalie wayiqoqa ngesikhathi sebeqedile ukuklina benoKelly. Ethi uNatalie uyabona-ke Kelly sesiqedile. Ethi uKelly kodwa bayidestroyile iy'mpahla zami ey'ningi. uNatalie etshela uKelly ukuthi akakhululeke izodlula lento. Ethi uKelly angikholwa namanje ukuthi impilo yami imosheke kanje ngenxa kaTravis. Wathi uNatalie njengoba ngikutshela Kelly ukuthi uzodlula kulento. Wathi uKelly ngingalahlekelwa umsebenzi Natalie bese ngiyikhokhela ngani zonke lezi zinto. Ubudaba lami lizokhulunywa kuma-radio lupublishwe kuma-newspaper ngathi into engayenza le. I-career yami nebhenki lami iphelele lapho. Bathi besaqhubeka nokuklina washintsha uKelly wathi Natalie ngifuna ukukutshela kusukela manje ukuthi ngizoyimela into yami ngeke ngize ngimvumele uTravis enze lento. Wathi uNatalie uzokwenza njani Kelly? Wathi uKelly angazi kodwa ngiyakutshela ukuthi enough is enough manje indaba kaTravis.
Texas. Emzini ka-Esperanza uSteven wayeseqedile ukuvala iy'mbobo. uSteven wathi u-Esperanza akalethe i-hair dryer khona bezokomisa bese bevala ngopende ngaphezulu. Wathi u-Esperanza ususebenze kakhulu uSteven, mina ngizokomisa nge-hair dryer. Enkathi u-Esperanza esesondela ne-hair dryer enyuka for ukuthi ayoma phezulu, waqala wa-hair dryer ngesikhathi uSteven embambele. U-Esperanza wathi eseyomisile i-patch nge-hair dryer. Wathi u-Esperanza sondeza upende Steven, ngisale sengipenda la ngoba vele ngiphezulu nokupenda kukho nzima. uSteven wathatha lelo tray lalinopende elisondezelo u-Esperanza. uSteven wayesabuza ku-Esperanza ukuthi ngizoya kanjani emsebenzini ngisho. Wathi u-Esperanza lethi iy'mpahla zakho ngiyokufakela emshinini wokuwasha, ngizoyikhipha lapho ngiyifake emshinini wokomisa, izokoma manje. uSteven walikhumula ishethi ngesikhathi eselinikeza u-Esperanza. Wathi u-Esperanza akhumula nebhuluke. Wathi uSteven ayibe ibhuluke kanjani, thatha ishethi kuphela ungiwashelele lona. Wathi u-Esperanza nebhuluke lakho ligcwele upende. uSteven wayetshela u-Esperanza ukuthi akathathe ishethi kuphela. Wathi u-Esperanza ngithe nebhuluke Steven. Baphikisana isikhathi eside uSteven no-Esperanza. u-Esperanza waze wayisondelela yena ukuyokhumula ibhuluke la Steven. Your pants off. Wow. Okay. u-Esperanza okanti ukholose ukukhumula ibhuluke njengoba unje ungicabangela kanjani Steven, awukho professional. Wathi uSteven ngiyaxolisa Esperanza, nami bengazi ngizokuvimba kanjani lokho, nawe uyazibona ukuthi ugqoka into emfishane kanjani, umuhle kanjani. Wathi uEsperanza bengicabanga ukuthi uyikholegi yami esisebenza nayo futhi ubungisiza ukuvala iy'mbobo njengomngane. Wathi uSteven ya kunjalo vele ngila njengomngane, kodwa-ke phela imvelo ngeke size iyiphikise. Wathi uEsperanza ngazi imvelo yani leyo, uthatha leyo mvelo yakho uhambe eshaweni yokhumula leli bhuluke eshaweni. Wahamba uSteven eseyokhumula ibhuluke lakhe eshaweni. Isikhathi esekhumula lelo bhuluke wafika uEsperanza engayekeli ukuxolisa uSteven ethi namanje ngishawa amahloni. Wathi uEsperanza akhululeka lethi ibhuluke wena ngiyolifaka emshinini bese ungena la eshaweni ugezela amachaphazelo peni. Angempela uSteven waqeda ukwenza njalo, wangena eshaweni nesekugeza. Ngesikhathi uEsperanza sihamba nebhuluke likaSteven eyospin emshinini, uRandall wafona efonela Larry. Ngesikhathi uLarry ephendula ethi wangifonela bengigcina ungicasukele. Wathi uRandall ngikufoneleli ukuthi ngikhulume ngoMarcy, ngifuna sikhulume ngenye into. Wathi uLarry khuluma ngilalele. Wathi uRandall ngifuna ukubophisa umakhelwane wami, ungiphushe kwileda ngasuka phezulu ngawushayeka phansi kwefloor, esuka kwakhe ezongihlaselela emzini wami. Embuza ukuthi Larry ungakwazi ungisiza lapho? Wathi uLarry ngingakwazi, kodwa nawe uma ungavuma ukuthi sihlanganele for ama-drinks namhlanje ebusuku. Wathi uRandall ngikutshelile nayizolo ngeke ngihlanganele for utshwala nawe. Wathi uLarry nami ngeke ngikusize ukuthi usuke umakhelwane wakho. Wathi uLarry ngithi Randall asihlangane eSams ngo7:30 namhlanje ntambama. Wathi uRandall usazomrepresent uMarcy. Wavuma uLarry. Wathi uRandall angizi-ke kulawo ma-drinks akho. Wathi uLarry nami lo makhelwane wakho ngeke ngize ngikusize. Wathi uRandall yini le ngaka Larry ufuna ukungibonela yona? Wathi uLarry kade sagcina naRandall, nawe uyazazi ukuthi umngane wami, ngoba nami unkosikazi wami uCharity ney'ngane besahambe for i-weekend, ngibona kungcono ngizoyihlalela nomngane amakade sagcinana. Wathi uRandall umngani orepresent unkosikazi wakhe ecaleni le-divorce akuyena umngani lowo muntu, inyoka. Wathi uLarry ngicela ufike for ama-drinks kuphela Randall, ngeke sikhulume ngomunye umuntu. Wathi uRandall okay ngingafika-ke lapho, ungangitsheli indaba zokusayina kwamaphepha. Wathi uLarry khululeka ngiyakuthembisa ngeke ngikhulume ngalokho. Back to ka-Esperanza, uSteven wayesalinde iy'mpahla zakhe zekwi-dryer, wabuya ezoxolisa ku-Esperanza. Wathi u-Esperanza uxolisela ini? Wathi uSteven ngixolisela lesi simo ebengikusona. Wathi u-Esperanza usaxolisa kodwa leso simo sisayenjalo namanje. Wathi uSteven nawe uyayibona nje Esperanza ukuthi umuhle kanjani, ma usexy kanje izoyekelana ukwenzeka lento engenzayo. uSteven wasondela wabamba idolo la Esperanza sikhathi u-Esperanza emtshela ukuthi susa isandla lapho Steven musungithinta. Wathi uSteven come on Esperanza, msukwenze ngathi nawe uthenekanga ona sikhathi ungibuka lapha eshaweni. Waphika uEsperanza wathi utshela uba Steven ngitheneke ona yikho leyo nto. uSteven ovela wangayingena indaba okulo ekhuza u-Esperanza, wagibela ku-Esperanza zakhala. Kanti u-Edward uzolunguza emnyango, wabona ukuthi ziyakhala, wangena segijima ecasukile u-Eddie. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa episode elandela iso-uploada kungekudala. Rise up.
Thank you for watching Steriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Steriza on the beat.